Thula bazalwane. Majingiswe uJesu Kristo. Mhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke kancanyana ivangeli lika Mark chapter 4 verses 26 to 34. Uthi uMarcus umbuso kaNkulunkulu fana nomuntu ohlwanyela imbewu emhlabathini, kodwa ebeseyolala avuke ubusuku nemini, imbewu iyayikhulela yena engazi. Umhlabathi kube yiwona osinikeza isithombo, usinikeze konke. Mhlawumbe ngifuna uhlala enkonzweni yokumethemba uNkulunkulu, ukuthi ukhona lona otshalayo, athi uma esetshalile ebese eyolala, kodwa ukhona ongalali, ongozeli, osondelayo ayibuke lento iqala aze aqinisekise ukuba izoba isiphetho esihle. Funa ungena enkonzweni elula, inkonzo yokushiya ushiyele enkosini, inkonzo yokuthi sengikwenzile mina okwami okusemandleni ami, sengicela ukushiyela uNkulunkulu. Kunenkonzo ekumele sibuyele kuyona, esididayo, esilahlekesayo, inkonzo yokuyitshela ukuthi ungakwenza ngokwazi, ngokuqonda nangokuhlakanipha kwakho. Kunezinto empilweni esingasoze sazenza ngokuhlakanipha kwethu, esingasoze sazenza ngokwazi kwethu, kodwa uma sishiyela uNkulunkulu, uma sishiyela uSimakade, yena wenza konke. Unenkonzo engifuna ukuthi umzali uyayizala ingane, kodwa akekho umzali othi bezala ingane athi ngifuna idle idakamizwa. Akekho umzali othi bezala ingane athi ngifuna ibe umbulali. Akekho umzali othi bezala ingane athi ngelinye ilanga ngifuna ibulale umntwana wakwabo. Kodwa wonke uthi memzala umntwana abe nethemba ukuthi lona uzokhula abe yinto engcono. Ufuna uhlala enkonzweni yokuthi angincikile emandleni ethu, angincikile ekwenzeni kwethu, angincikile ekuhlakanipheni kwethu, kodwa konke kusele emseni kaNkulunkulu. Bese ngena kumina inkonzo yesibili. Inkonzo yesibili ithi kumina ukuze uNkulunkulu akwazi ukwenza umsebenzi bekuswelekile empilweni yami ukuba ngisusele inkonzo kamina. Bekuswelekile kumina ukuba ngisusele inkonzo yempakamo. Bekuswelekile kumina ukuba ngisusele inkonzo yokuthi angitshelwa. Bekuswelekile kumina ukuba ngisusele inkonzo yokuthi vela ngincengile. Umuntu ngumuntu ngabantu. Khona izinto ongeke ukwazi ukuzenzela zona. Uyathanda uthandi, awusoze wakwazi ukuzenzela.
Siyayidinga inkonzo yokwazisa omunye umuntu. Siyayidinga inkonzo yokuhlonipha isidalwa esingumuntu. Siyayidinga inkonzo yokuxolisa noma ungonanga. Akusizi ukuhlezi right. Miningi imishado egcine kwi-divorce court because umuntu insisted ukuthi I was right. Baningi abantwana abaduma ikhaya abazwani nabazali because they insisted they were right. Sinye isikhathi uyaswela kwehlela ngezansi. Kwesinye isikhathi uyaswela ukuba Nkosi ithobise eyami intando. Nkosi yehlise eyami intando ukuze ngikwazi ukulalela izwi lakho. Konzo yesithathu uNkulunkulu ayivusayo enhlizweni yami uthi obhala kahle evangelini sitshala imbewu enhle ebusuku kodwa ngokuqhubeka kwesikhathi sekumila ukhula. Bathi Nkosi luvelaphi ngoba asilitshalanga. It all begins well, but it does not always end well. It all begins with good intentions. Siqala sijabula, sifuna, silangazelela. Kodwa ngobude bendlela ukhula luyafika. Basabethi abanye Nkosi asabe siphulele ukhula athophala kahle ningalisiphuli hleze nisuse nembewu enhle. I don't know ukuthi kuhamba kanjani empilweni yakho, but it's possible ukuthi ukhula selifikile. Possible kunabantu asebefikile asebencisha umoya, kunabantu asebefikile asebeshintsha ingqondo, kunabantu asebefikile asebedidisa, kunabantu asebefikile abakutshela ukuthi bayakuthanda kanti bazokubulala. Akekho umuntu ave bembalwa abantu abeza kwena ngqo athi ngizodicilela phansi impilo yakho. So kuyinkabi ethi ngithunyiwe. Kodwa wonke umuntu ufike muhle. Fike nenhloso ezinhle. Fike zonangazelela kuhle. Athi uJesu ngatshala kwisivini esihle. Athi phoshintshiswe yini. Ngoba belithi konke kusahamba kahle, pho kwenzakalele endleleni. Kwesinye isikhathi siyadideka. Kwesinye isikhathi sinaka izinto engenamsebenzi. Kwesinye isikhathi siyaphuma ebugeni. Uyitshela ukuthi usahamba kanti sengiyanhlanhlatha. Khona iphuzu lesine elingithintayo, inkonzo yokuhlala ey'nyaweni kaNkulunkulu ethi Nkosi ngokwami sengihlulekile, cela ukwenzela wena. Sengikuzamile ngokwami, sengiba-approachile ama-social workers, ngaya kuma-psychologists, ngaya kuma-psychiatrists, ngaya kodokotela, ngaya kuma-specialist. Kodwa i-depression yami ayiphelanga.
mhlawumbe bengidinga inkonzo yokwamukela. Inkonzo yokwamukela ukuthi Nkosi ngokwami sengihlulekile. Ngicela uthathe indawo. Ngicela uqhubeke la amandla ami ephela. La izinto zami zingasenzeki ngendlela ebengifisa ngazo. Athi obhala kahle engifuna ukwenza ngisakwazi ukwenza, engifuna ukukhuluma akusakhulumeki. Kunezinto empilweni yethu athi umuntu, I'm no longer the person I used to be. Omunye umuntu kwafika wena empilweni yami and I realized ukuthi I've changed. Sungishintshile. My self-esteem has become so low. My sense of love has been diminished. You've made me feel how useless I am. Ngenxa yakho. You've made me ngibe umuntu onesikhwele isidingo singekho. You've made me umuntu oselwa bengalwe. You've made me umuntu who question things. You've made me umuntu who has to go through your phone. You've made me umuntu who has to call you and check up on you because you've been so unreliable. Khona inkonzo esifika kuyona ethi sengikwenze konke sengikhathele. Sekuba khona inkonzo engithintayo ekugcineni athi obhala kahle kukona konke okwenzakalayo uNkulunkulu oqhumisayo, uNkulunkulu ohlumelelisayo, uNkulunkulu odala ukuba izithelo zibe khona. Eswele inkonzo eyodwa ukuthi ngicela ukususa inkonzo kamina, wena Nkosi bese ungena uthathe indawo. Hlahlamelise uNkulunkulu somandla ngoyisile endodana nomoya ongcwele. Amen.